Ngikhethe inkosi yasebuhleni bamaNazaretha uShembe uNyazi leZulu. Bangcwele abahle basezulwini, baba mshumayeli wenkosi, kungumusa wakho uguqa kwethu phambi kweyamenti yakhe engcwele. Amen. uNkulunkulu ke uyevame ukwenza umusa, ngabe ngiyayichaza kodwa ke sesiside isikhathi ngijwayele ukuba nani seniyangazi. Kodwa ke ngwasemadungeni eMkhomazi ayibonga inkosi. uNkulunkulu uyevamise ukwenza umusa. Wenzile kakhulu umusa kithi. Kepha thina sivamisile futhi ukuthatha lo musa kaNkulunkulu siwenze kube ngowethu. uNkulunkulu wenze umusa. Wehlela kuba uMshumayeli wasivumela ukuba sibhibhidle phezulu phambi kwabangcwele. uNkulunkulu wenza umusa. Wehlela kithi wasesikhetha ukubanga lolu suku sikhumbule ukuba usuku lokumkhonza, usuku lokudumisa yena kuphela, isho njalo incwadi. Uma silapha eMkhomazi la kade kufihla khona ubaba umvangeli wethu, ubaba umvangeli uMadlala, uJitondo uPhuthu, uma sikhona enkonzweni yokufihla kwakhe ngakusasa nje kuseni. Ekuseni sekusukuma ubaba owumkwabo oyisayoni ukhuluma indaba enkulu kakhulu. Indaba mina hleze engihlulayo. Mhlambe ukhuluma indaba hleze wena ehlulayo njengoba namanje ewenzile umusa wasehlala phezukwakho, kodwa wena futhi uyasuka esewenzile umusa wawufaka kuwe, usuyasuka wena uthatha into athi ingafakwa kuwe uyithatha ifake egazini lakho. Ngikhuluma nabantu abasha. Bafethu ibhlungu lento nisizwisa yona, kubhlungu ukuthi uthatha imbomu uthi uyayishaya kodwa uyanuka phu. Ayinina labo. Umusa kaNkulunkulu awenze kithi usushoniphi. Uthi lo baba uma ekhuluma uthi yena umvangeli nje webantu futhi uvathile uyigqokile ingubo zakhe, ugqokile ingubo zakhe zaseZayoni, uvathile nje impela uphelele. Zikhona insizwa kade zikhona kulwamgcwabo. Uthi mekhuluma uthi mina ekhaya kwami othi ngathi lapha engihlala khona umlilo ucinywa ngo 5:30 ntambama ngoLwesihlanu.
Kodwa wena nangesabatha ukuphisa ufuquzana nentuthu nangesabatha. Kwenzakalani ebandleni? Siyayikhuza lento bazali bethu bagcotshwa bethu siyayikhuza leyo nto. Ayivumelekile leyo nto ebandleni. uNkulunkulu wenze umusa, wasithatha, wasikhetha thina sodwa, wasikhetha emndenini yethu. Khona abantu abanenhlanhla kakhulu. Ithi inkosazana emikhuluma la ekseni, kubuhlungu kakhulu ukusuka emndenini ongewona amaNazaretha, kodwa uNkulunkulu mase yakhetha wena wedwa uzoba iNazaretha. Uthi kunezinto oyiqele ungayitholi inhlobo. uNkulunkulu wenze umusa ke ngelinye ilanga kumuntu kazana nje ongelutho. Uthi mekhuluma uAntwami ngeminyaka yabo 1998 efikile ekhaya, uthi mekhuluma uthi mntanami ngibone izinsizwa ezifana nawe. Kade ngiyinsizwa nje ngimncane ngisina ingoma, wasebona ukuthi kuzokhula kube insizwa loku anti. Uthi mekhuluma umama wami akaloni Nazaretha, ubaba wami akaloni Nazaretha, uyayidlela ngaphandle umama wami eSayoni. Kodwa wakhuluma leyo nto kumina ngangisemncane kakhulu ngangeni nje esikoleni. Wakhuluma ngalowo nyaka yasiyahlala kimi kulowo nyaka ngo1999 uthe hamba emhlabeni. Mina kade sengiyiNazaretha, sengigijima nje bengazi nani uthi ngiyiNazaretha, bengigijima nje ngihambe ngiyakashemba. uNkulunkulu wasemhlabeni bamaNazaretha wenza umusa, wafika wangikhetha ngingedwa, wangithatha wazongifaka lapha. Kungumusa wakhe lo. Kungumusa wakhe. Uyena okadazi yedwa ukuthi ubaba uzohamba emhlabeni. Kunezinto ayayibeka uNkulunkulu azikahle ukuthi izokwenzeka izolo kade kumhla ka11 April uNkulunkulu ehambile eyele unyazi lezulu lulezweni lakithi eMkomazi. Uthe mefike edududu siqhamuka isalukwazi sifike kuye, sithe mesifika kuye isalukwazi sithi mntanami kunengane yomntanami elapha ekhaya ayihlukanisile, isiziyene neminyaka yu9 iminyaka ayihlukanisile noma iyumfana noma intombazane yini. Izolo kade kumhla ka11 April utheme hamba, itheme isuka imoto ibhekele emhlabeni bamaNazaretha, ingane ekhaya yasala bathe bayabona ngaphambili sekumanzi yayisihlukanisile, bayithola intombi. Insizwa zakithi esisebenza nazo nje lomsebenzi kanabathu zaziyithatha ngolwesibili zahamba nayo zayisa kuhleni bamaNazaretha kuJehova. Yini enye nifunayo uma uNkulunkulu esewenzile umusa wakhe wakuthatha wazokufaka la, waqala phansi wayokhalaza ngaphandle, ufuna ngaphandle. Zithi lezintombi engaphesheya ekseni uma ikhuluma kuvamisile insizwa siyayibuka nasilona. Insizwa kulona iground leli siyakhuza sikhuza umhlolo. Akulona iground leli. Uma sazi ukuthi uma usukhethe ukuthi uzokhuluma nentombi yakuleli bandla, ukhuluma nayo ngoba sekushaya isikhathi sokuthi uyabona ukuthi unamandla, hayi ukuthi uvela ukhulume nayo nje udlala. Akuhlala. Kuleli bandla insizwa leli bandla ayiligundi nje enhlobo ikhanda bafowethu. Asiwona ama security sonke. Sasisema ama security sonke ebandleni kwenze njani? Akhona nama security agundinwe lemaceleni. Akhona namakuthiwa ayigunde zonke. Singayenzi leyo nto, ayibonga Nkosi. Uhambile ubaba emhlabeni, wahamba umama emhlabeni, sasesisale nje sodwa. Ngikhule kanjani njengangingaka? Ngisaphila namanje ngiseyiNazaretha. Kade sibaningi cha ukulandela lamakhehla esiwabuke ngaphilile moyahamba phambi kwethu. Ukulandela wona nokuzwa inhlonipho ibalekile libandla. Sitshela imihlaba namalanga ngayo, kodwa sifuna ukulalela. Ngathi uNkulunkulu kawenza umusa wakhe njalo. Ephinde esithethelele, ephinde siqolele, ewenza umusa wakhe, esikhumbule siyeke lezi zinto esizenzayo insizwa zifanele. Ngathi noma uhamba ngoba uyiNazaretha abafowethu uyabonakala. Lo musa kaNkulunkulu awufike ubeka kuwe. Njengoba kade ekhuluma babashama sethi ngilapha ngaphandle uma sifika khona ngathi noma uyiNazaretha ungathi muhambe emgaqweni abantu awubi sibonele sihle kubantu bebona ukuthi umntwana wobuNazaretha lo hambayo. Ungadlali ngegaba likaShembe kumzofa. Hayi ngawo sipha sibancane sihlala. Ingawo sipha sibancane igama likaShembe nginayi answer mina. Impendulo iyona le. uShemba samphethe kahle. Uthi babashama sezimphenduleni kanjani insizwe obaba ezibaphenduleni kanjani insizwe ebuhleni. Uma bekhuza umhlola hayi ngihlale ngizwa nami. Ngihlale ngizwa. Sibaphenduleni kanjani obaba ebuhleni. Ngathi uNkulunkulu ngaphinde wenza umusa wakhe esikhumbule. Uthana shaya leso sikhathi wasufumuzi kaBaba waphela ubaba mehambile emhlabeni ngoba sibancane sodwa akekho umuntu ozokwazi ukusupport ekhaya. Kodwa
kodwa uNkulunkulu owenza umusa wakhe angazikhuleka osikhulisile nje ngendlela yakhe. Sakhule sasaba ngaka namhlanje siyazama umuzi kaBaba wangikhuluma uvukile le ekhaya eMkomazi usukhona umuzi kodwa munye kuphela umuntu okade azilonto uNkulunkulu ongushamba unyazi lezulu kade ngiyakona ukusa nokuqonda kwami ukuthi ngisuke ngizoba yiNazaretha kodwa munye kuphela umuntu okade azi kade kushemba unyazi lezulu. Yini ngisoyibabaza ngaphandle kwakhe mina bengizizwa ningixolele mina ithemba lami likushembe uma engakashembe ukuthi angisho ukuthi wena ungayenzi lolo mina anginawo Vaseline abafowethu angisho ukuthi anginawo mina engenawo anginawo mina ithemba lami likushembe angidli isikhathi nayo ugcina uhlala phansi uma ngilele ushembe uyekhethe nje wedwa ekhethe ubuhlanje ngiyahlanya ekhaya akukho la ngingayi khona mina ngiyahamba nje ungibizile ngiyafika khona kodwa uma uphathe igama la Shembe ngiyafika khona uma ngilele nje sonke ekhaya sona amaNazaretha kodwa uNkulunkulu abawona amaNazaretha labo abanye kodwa uNkulunkulu wenze umusa bahlonipha nje ukuthi njengoba sesiwakhile umuzi kaBaba la akusayophinde kubaswe ngesabatha umlilo ngolohlanu uyacinywa ngesabatha nje kubaswa Hlobo koze kubaswe ntambama uma ngileleke sekufika nje isilwane uNkulunkulu ukusenzela umusa nje ibonakaliso uyakwazi ukubona into ulele ufike nje kunyakazise ekuvuse bamagaye ekuvuse musubona yonke into eyenzeke egcekeni kaBaba wakho noma ngakuthiwa ukho khona uma ngilele kule insuku edluli sekufika nje isilwane emzini kaBaba le eMkomazi ngilele mina la ngihlala khona le eThekwini sesifika silwane nomfowethu ekhaya uma silwane nomfowethu ekhaya ngiyabona ukuthi khona okwenzeka ekhaya egcekeni ongekho kuhle ngase ngivuka ngaleso sikhathi uma ngivuka ngase ngiqonda ngokusona ngase ngihamba naso ngoba ngithi ngifuna ukusiphoqoza ngithembe ngithi ngifuna ukusiphoqoza ngathi uNkulunkulu angibazondike mina akekho umuntu engimzondayo mina kodwa ngiye ngithi zonke zami izimpi ziyoliwa uShembe ngeke ngilwe namuntu ziyoliwa uShembe zami izimpi angilwi manje angisali sisuke sibaleke uma sibaleke lesilwane siphinde kumnikazi osonqo ngambona ngamehlo ngiyamazi ngithembe ngithi ngifuna ukusibamba ngisiphoqoze kuyena ungitshele nje ukuthi wangitshela ukuthi lo muntu engimkhombe ngawo wengawenza ume uqonde kanjalo ungabusagoba ngakhuluma into eyodwa ngathi mina nginalinye ithemba ngoShembe ngeke ugobe ngase ngiphapha ngaleso sikhathi namanje ngisahamba kanje akakagobi umuntu ithembe kade nginalo uShembe maningi amazwi uNkulunkulu usizwe lakhe